udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. Ngiyamdumisa kuNkulunkulu, siyambonga kakhulu kuba siphinde sihlangane namhlanje futhi usuku-ke lokugcina. Kwangathi umuntu angahlala ngabe sahamba ngendlela okumnandi ngayo. Kwenza ngizwe umuzwa owaziwa uPetro ethi inkosi masakha amadokodo amathathu singabe sisasuka la. Kodwa-ke icebo likaNkulunkulu-ke ngeke livinjwe umuntu. Ukuze-ke siphinde sizwe ubumnandi bokuhlangana kufanele sihlukane. Ngoba ngeke sibuze ubumnandi bokuba ndawonye. Sibonga kakhulu-ke konke ukuhleleka okwenzekile kwabakhona. Angimboni umfundisi wami uMazulu Mphila ucashe emuva. I-host enjani ecashe emuva? Kulungile, hlala mbamba ngisho usuku. Siyabonga kakhulu-ke ukuhleleka konke kwezinto nobambisene nabo. Uyabazi-ke wena, ngeke sibasho thina siphatheke kahle, kodwa-ke umuntu okwazi ukubonga kahle umama, mina ngikwazi ukubonga. Ngicela nimuphe ithuba lokubonga-ke emva kwakho konke lokhu, mina ngikwazi ukubonga. Kodwa siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise. Sibonge-ke nasebeculile imali sokuthi kubizwa amakhwaya amangaka, amabili noma amathathu, bagcina kucule yodwa. Kubizwe ufakazi, angaze noma ngonile ngokukhuluma babangibesaqhamuka. Cha, bengizama ucorrect isimo ningixoleleke uma ukuthi ngilivimbile. Bengaqondile ukuvimba abantu. Kodwa bengenzela ukuthi phela lento esiyenza ku-YouTube kuso bebandla ehamba emhlabeni wonke kufanele siyenze be-organized. Asinalo ithuba kuyona ifilimu le ukuthi kuyarehezwa. Kodwa kufanele sitshelane nje ezikwenzeka ukuze konke kuhambe ngendlela efanele. Usuku-ke lokugcina siyambonga kuNkulunkulu kakhulu. Siyabonga uThongathi ukuthi lihlale lukhona lapho sikhona. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise. Ningenza ngizwe umuzwa kaLuka 8 kusho ukuthi inkosi yayijabula kanje uma ibona ingenabo abafundi bayo kuphela, kodwa bekhona nabesifazane abaningi ababehamba beyisiza beyilekelela lapho kwakushoda khona. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu. Mfundisi uMaseko, uNkulunkulu akubusise. Ubhehle ohlezi ngapha, uNkulunkulu akubusise nethimba lakho elikuxhasile elikulekelelayo. Ngeke ukwazi ukwenza into bengekho abaseduze kwakho. Ninonke ngeke nikwazi ukwenza into engekho niqinisayo. Philip chapter 4 verse 13 athi uPaul nginamandla okwenza konke ngaye ongiqinisayo. Siyambonga-ke uNkulunkulu kakhulu, ningapheli amandla. Kwangathi uNkulunkulu anganibusisa ngoba siyazi lapho nihamba khona anihambi ngamanzi, nihamba ngopetrol. Upetrol uyimali. Anilali ngamanzi, la nilala khona nilala ngemali. Konke kwenzeka ngemali. Kwangathi uNkulunkulu anganibusisa kakhulu, asuthise ukulangazela kwenu. Ukuba-ke ekugcineni kwakho konke niwuthola umqhele wokungena ekhayizulweni. Siyambonga uNkulunkulu. Soqhubeka-ke nenkonzo yethu. Basekorinte besibili chapter 5 verse 14 verse 15. Inkonzo number 3, usuku lokugcina. For the love of Christ compels us. Uthando lukaKristu luyasiqhubezela ngicela ukukhuleka. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Sibonga uthando sithande ngalo. Sibonga umusa osenzele wona.
silala sikhona kungumusa wakho. Ngale kwalokho ngeke senze lutho ngokwethu, kodwa ngoba sifumanile umusa ovela kuwena. Sihlangene la namhlanje kungumusa wakho. Abanye bebengathanda ukuba khona kule nkonzo kodwa bayagula, abanye baseyibhedlela. Abanye sebesishiyile kulomhlaba bebengathanda ukuba kanye nathi. Abanye ngezimo bebekhona izolo baphindele emuva abakwazi ukuba khona namhlanje. Ngiyacela kubusise bonke Nkosi abalalele nalabo bebefisa ukuba khona abangakwazanga bezosilalela besemakhaya noma kuphi lapho belalele khona. Babusise Nkosi, izwi lakho liwenze umsebenzi. Siyalithumela njengoba ushilo kwiHubo 107 verse 20 ukuthi uyalithumela izwi lakho linqamule ligijime ngaphezulu kombani, linqamula umhlaba wonke, lidabula amanzi, lidabula ulwandle, lidabule nomlilo, lifinyelele lapho lithume khona. Uthe njengokuba imvula yehle ezulwini iwunethisa umhlaba ingabuyele emuva neqhwa ngokunjalo kanjalo izwi lakho liyokwenza umsebenzi ofanayo, ngeke libuyele emuva lingakufezanga olithume khona. Wathi kuJeremiah uyalilinda ulonde izwi lakho ubone ukuthi liyakwenza ulithume khona. Ngikhulekela lona-ke manje ukuba luwenze umsebenzi, usebenzise lo mzimba nami ngihlale phansi ngilalele sizwe ukukhuluma kwakho Moya Ongcwele. Umile Nkosi Jesu emnyango ungqongqotha, ufuna ukungena kodwa uthi lona loyo ovulayo uzongena udle naye. Siyacela-ke Nkosi ukuba ube phakathi kwethu kulokhu kudla, kulesi sinkwa sokuphila. John 6:35 uthe unguyisinkwa sokuphila, ozayo kuwe akasoze alamba futhi akasoze ome naphakade. Siyabonga udumo lonke sinikeza wena, iba nathi ngomoya wakho ingcwele, uJesu Kristu inkosi. Amen. Basekorinte besibili chapter 5 verse 14 no verse 15. Akufundeka-ke kanje, ngokuba uthando lukaKristu luyasiqhubezela. Sikubona lokhu ukuthi munye wafela bonke, ngakho-ke bonke sebafa. Wafela bonke ukuze abaphilayo bangabe besaziphilela bona, kodwa baphilele yena wabafelayo wabuye wavuka. Itheme-ke sithi uthando lukaKristu luyasiqhubezela. Sine sub-theme-ke namhlanje, itheme engaphansi kwaleyo ethi kanti inkosi uJesu yafelane. Wafelane uJesu. Sizokhuluma ngesikuthola-ke kulama verse amabili. Akusho ukuthi sona sizathu kuphela sifelayo, kodwa sikhuluma ngalama verse amabili ukuthi inkosi uJesu yafelane. Uthi-ke uverse 15, wafela bonke ukuze abaphilayo bangabe besaziphilela bona, kodwa baphilele yena wabafelayo wabuye wavuka. Isizathu lesi esisithola kuleli verse ziningi izathu, kodwa lesi sisitholayo uJesu wafela bonke ukuze abaphilayo bangabe besaziphilela bona, kodwa baphilele yena wabafelayo wabuye wavuka. Uvuka kumbuzo othi uphilela bani wena na? Uma uthi uyaphila, uphilela bani? Uthando lukaKristu luyasiqhubezela. Itheme yethu revival. Uthando lukaKristu luyasiqhubezela ukuba singabe saziphilela thina, kodwa siphilele yena owasifelayo wabuye wavuka. Umbuzo umile, uphilela bani wena na? Uphilela yena owasifelayo wabuye wavuka yini na? Uverse 15 usitshela izathu sokufa kwenkosi yethu uJesu. Ngenxa yaleso zathu nathi sifanele ukuthi simphilele yena, singabe sisaziphilela thina. Ngenxa yokuthi naye wafela thina ukuba singaziphileli thina kodwa siphilele yena. Nayo-ke inkosi uJesu ikhona ekhaya ezulwini, ihlezi ngakwesokunene somkhulu.
iphilela thina. Njengoba ekhona uphilela thina, ingakho ke kufanele nathi siphilele yena. Ngiyengizwe ke abantu abathandanayo ngokwala emhlabeni bethi bayaphilelana. Athi omunye ngeke ngikwazi ukuphila uma ungasekho, eqamba amanga. Afe lo munye kodwa aqhubeka aphile. Kodwa wamkhohlisa esaphila wathi ngeke aphile ngeke. Kodwa la sithola uJesu uqala yena uyasifela ukuba thina siphilele yena singaziphileli. Ngamanye amagama awukwazi ukuphilela umuntu ongakufelanga. Ingakho sesithi siyabaphilela nje sibathandayo siqamba amanga ngoba basuke bengasifeli. Kodwa lo okufelile uyakwazi ukumphilela. Ngoba naye emva kokuvuka kwabafileyo uphilela thina. Siyakuthola ke lokho ezwini lenkosi. AmaHebheru chapter 7 verse 25 siqhubeke. Ngakho ke unamandla okusindisa ngokupheleleyo abeza kuNkulunkulu ngaye. Lokhu ephilela njalo ukubamela. uJesu into ayiphilelayo njengamanje ukusimela. uJesu into ayiphilelayo ayikhenye kuze kufike usuku lokuhlithwa kwebandla. Uphilela ukusimela. Kodwa uphilela labo abangasaziphileli bona bephilela yena. Ngoba ungasho uzibize ngumntwana kaNkulunkulu umbuzo omkhulu uthi uyamphilela yini na? Ngiyakhumbula eminyakeni eminingi ngike ngichaze ngithi ngizalwa ekhaya ubaba wayengumfundisi nomama umfundisi. Kukhona into ababeyikhuluma ngingayi-understand ngisemncane. Kwakucishe kubingelelwane kanjalo. Uma bebingelelana sawubona yebo. Abesethi omunye usayiphilela inkosi na? Athi omunye yebo ngiyayiphilela wena. Athi nomunye ngiyayiphilela. Ngangizwa lento ngingayazi ukuthi isho ukuthini. Angiphindanga futhi ngayizwa. Njengoba uNkulunkulu eyivusa namhlanje kimi. Ukuthi ngempela bekufanele sibuzane. Ngoba kwakugcina kunabantu abesaba ukubingelela abanye abantu. Ngoba wazi ukuthi uzokubuza ukuthi uyayiphilela yini inkosi. Usaba ukuqamba amanga ngoba uyazibona ukuthi uwonile. Ngcono ngimgwema usibani ngingayi kombingelelo ngoba uzongibuza ukuthi ngiyayiphilela yini inkosi. Mase ngithi hayi angiyiphileli ngizobe sengizidalela inkinga. Mangithi ngiyayiphilela ngimjabulisa ngiqamba amanga kuNkulunkulu. So ke angazi noma uNkulunkulu uyafuna nathi singene kuleyo. Kodwa avinhle ngoba uNkulunkulu ufakazi. Itshe liseduze kwakho liyafakaza. Uma ubuza umbuzo ukuthi uyayiphilela yini inkosi awukwazi ukuqamba amanga. Ngamanye amagama ukwazi ukumbingelela omunye ungayilungisile indaba yakho noNkulunkulu ukuze ushiqinise ukuthi uyampilela uNkulunkulu. Uthi ke umbuzo uphilela bani? Ikhaya ke ngangizalwa kulo lelo nevangeli ababeliphethe abazali bami ukuthi ubani umphilelayo usayiphilela yini inkosi sibani na? Sizingane ke ngaleso sikhathi kunzima mayese kubuza umfundisi usayiphilela inkosi mfana? Nawe kulokubamba uthi awukwazi ukuqamba amanga kumfundisi. Ungingize wangingiza nje kwenze njani? Khuluma phela sikusize sikuthandazise ikuphi inkinga. Kwakuphilwa lelo vangelike kwakungekona ukuthi uzohlekwa uma unenkinga kodwa uzosizwa uthandaziswe ukuze uphume enkingeni. Ngoba namhlanje amakholwa abuyahlekana. Sikhuluma ke ngokuthi uJesu uphilela thina AmaHebheru 7 verse 25 uthi ngakho ke unamandla okusindisa ngokupheleleyo. Akasindisi ngokuhafu kodwa usindisa ngokupheleleyo. Kumangalise kubona abazalwane bengasindile ngokupheleleyo. Ungumzalwane umuntu kodwa uphila ngamaphupho amabi. Udla izone emaphusheni. Akasazidla izone ngokwenza kodwa usezidla ngamaphupho. Athi mayiphaphama ekuseni aphaphama ekucaca ukuthi kade kukhona benaye ngephupho ngoba izona sezidla ngamaphupho. Noma ngabe usidla ngqo ngefork and knife isono noma ngabe usidla ngamaphupho uzoya esihogweni ezilongeza udla isono.
ngoba mawusidla ngephupho kusuke kusebenza ingqondo yakho yona engalali, hayi omunye umuntu kusekweyakho eyakha lawo maphupho naleyo mzindlo. So ke thina siphethe ivangeli elithi ibangcwele ulele ube ngcwele uphila uvukile. Ngaso sonke isikhathi ubiza uJesu Kristu ulele umbize uphila. Hayi ukuthi mawulele uphupha kabi awukwazi ukubiza uJesu uthi uJesu Kristu uyinkosi, usuke usenenkinga ngoba shuthi umzimba wakho umulele ukontrolwa amademoni. Emini uyawaphoqa wathulisa uthi uJesu Kristu uyinkosi kanti vele kubusa wona. Uthi ke uverse 25 ke manguphinda ngakho ke unamandla okusindisa ngokupheleleyo abeza kuNkulunkulu ngaye. Baningi abantu abeza kuNkulunkulu bambiza ngoJa, bambize ngawonke amagama lawo. Abathi uJesu ngeke sikholwe thina indodana, ngeke sikholwe thina umprofeti, bambiza ngawonke amagama. Kodwa yena uphilela ukusindisa ngokupheleleyo abeza kuNkulunkulu ngaye. Hayi abeza kuNkulunkulu ngenye indlela ngoba phela uyena kuphela indlela neqiniso nokuphila. John 14:6 akekho ozoya kuyise ngaphandle kwakhe. Verse 26 ngokuba umpristi omkhulu onjalo usifanele thina ongcwele ongenacala ongenabala owahlukanisiwe nezoni owenziwa phakame phezulu kwamazulu. Ngiyalisaba ke leli verse ngoba lithi uJesu ungumpristi osifanele. Uthi umbuzo wami ukufanele yini wena? Ungifanele yini mina uJesu? Akangifanele uma ngizibiza ngaye kodwa ngiphile esonweni. Uyongifanela kuphela uma ngimthanda. Sikhulume ngothanda izolo sathi uthando lwakhe luyasiqhubezela. Usithandileke wayesesibeka ukuba sithele izithelo nezithelo zethu zihlale ukuba inoma ubani okhuleka kuyise amphendule. Asiphendulwa ngoba izithelo azihlali. Ngakho ke ungumpristi owenziwe waphakama phezulu kwamazulu onke, ongcwele ongenacala owahlukanisiwe nezoni. Verse 27 ongadingi imihla ngemihla njengalabo bapristi abakhulu ukunikela ngemhlatshelo ngenxa yezono zakhe kuqala nangasemva ngenxa yabantu, ngokuba uJesu wenza lokho kanye mhla ezinikela yena. Abapristi ke ngaleso sikhathi uzovuma isono wayiqala zihlabele yena vuma esakhe isono kuqala. Kusho ukuthi ukufika kwakho kumpristi wawumsiza ngoba mhlawumbe ubehlezi nesono mase kufike wena kufanele aqala azicelele yena kuqala ngaphambi acelele wena. Bese ke kuba imake uhlanzwa ke egazini lika Jesu. Kodwa ke thina sinompristi ongadingi ukuthi azicelele yena njengalabo bapristi ngoba wafa kanye ngenxa yezono zethu, wanikela kanye ngokuphila kwakhe ngenxa yezono zethu, waze bawobalekelwa uNkulunkulu wathi uNkulunkulu wami ngishiyelani na? Embethe izono zami nezakho, embethe ukungcola kwakho nokungcola kwami. Washiwa uNkulunkulu kodwa wakwenza kanye akakwenzanga kaningi. Verse 28 ngokuba umthetho umisa abantu babe ngabapristi abakhulu abanokuthakathaka kepha izwi lesifungo elalandela umthetho limisa indodana ephelelisiwe kuze kube phakade. So abantu bamiswe ngomthetho kodwa uJesu umiswe ngezwi lesifungo elalandela umthetho. So ke thina ke sizalwe emva kokuba uJesu emiswe ngesifungo. Asikho isidingo sokuthi simiswe ngomthetho. Nokho ke siyababona abantu abamiswe ngomthetho ukuthi mayishona umholi ubheka iconstitution ukuthi ithi makushona umholi umthetho uthi kuyongena bani ekhundleni zakhe. Umthetho ke lo yasimisiwe thina ngomthetho. Simiswe inkosi uJesu, simiswe uNkulunkulu. uJesu enemiswe ngezwi lesifungo ngoba wafunga uNkulunkulu ebukhoneni bakhe ngoJesu. Sisazoza ukuthi wafunga wathini.
umiswe ngesifungo uJesu. Ngakho ke thina simiswe ngokukhethwa nguNkulunkulu kubantu ukuba sisimele abantu. Asikhethwanga nguNkulunkulu kubantu ukuba sihlukane nabantu sibe ngongcwele ngcwele sihambele kude nabantu, kodwa kufanele abantu basizakale ngathi. Indodana ke kaNkulunkulu imiswe ngezwi lesifungo ngenxa ke ukuthi thina sikhethwe kubantu nguNkulunkulu wasimisela kokwakhe, sizungezwe ubuthakathaka. Busizungezile, akushongo ukuthi sibuthakathaka. Funa uyilalele lento. Lithi izwi sizungezwe ubuthakathaka, meaning kufanele sikunqobe ngoba bukho kithi ubuthakathaka, kodwa busizungezile. Into ke mayikuzungezile kuyenzeka utholakala unephunga layo, kuyenzeka utholakala ubhecwa ngayo ngokubenda unyama ungayidlanga. Ngamanye amagama kuyafika la umuntu esukelwa khona kuthiwe usibanibani wenza ukuthi engakwenzile ngobuzungezwe obuthakathaka. Kuyenzeka abantu bakuzonde bangakuthanda emsebenzini, bathi wenza into ethile benzele ukuthi uqoshwe. Sizungezwe obuthakathaka, kodwa noma sizungezwe obuthakathaka, kodwa uNkulunkulu usikhethile kubantu ukuba simele yena kubantu. AmaHebheru 5 kuverse 1 kuya-4 lithi izwi lenkosi ngokuba yilona loyo mpristi omkhulu okhethwa kubantu umiselwa abantu kokukaNkulunkulu ukuze anikele izipho nemihlatshelo ngenxa yezono. Iyona nto esikhethelwe-ke leyo. Uma ngithi ngibala nawe uhlezi phansi, angikhulumi ngabapristi la abangabefundisi abamile kuphela. Wonke umuntu umfundisi kolwakho uhlangothi. Baba umfundisi emzini wakho, kufanele ufundise izingane zakho. Mama umfundisi emzini wakho, kufanele ufundise izingane zakho. Nengane nomuntu omusha umfundisi kwigroup yakhe alingana nayo, okufanele ngaso sonke isikhathi ngoba wena unoNkulunkulu nalento abantu abangenayo kufanele utholakale kuwena olalelwayo ukhuluma ngoJesu. Uqede lapho ukulalelwa bese uyayiphila impilo, ungakhulumi ukhomba uJesu bantwena unaye. Ungafani nebhodi elisikhombe tonga libe lihlezi la kwaMhlushwa lingeke lafika etonga, kodwa liyabathatha abantu lo bafaka etonga kodwa lona lihlezi kwaMhlushwa. Afuneki kumzalwane okhomba izulu kodwa yena akayi ezulwini. Ukhomba abantu ukuthi uma ufuna ukuya ezulwini uhamba la. Ingakho-ke kufanele ngisho ngokungabi namahloni ngithi ngilandeleni ningibuke ukuthi ningihamba kanjani, nenze ngikwenzayo ukuze ningene ezulwini ngoba nami ngenza okwenziwa uKristu. Sikuthola kuPawuli ekhuluma amagama ajulile lawo magama. Njengoba ngiwasho nje leli itende liyofakaza ngelinye ilanga ukuthi ngawasho uma mina sengitholakala ngasamlandela uJesu. Ngakho-ke masimlandeleni uJesu, ningesabi ukungilandela ngoba mina ngilandela yena. Kodwa-ke nivula amehlo uma kwenzeke sengishayela uSathane, ningisize ningitshele, hayi baba uNsibanda usuphumile, izwi lithi ngoba nobe niwephulile umphefumulo wami. Ngoba uma nithula ngoya nani esihogweni siyosha sonke. So nani nivula amehlo ukuthi le ndoda isahambisa ngakho na, isihambisa ngokwezwi na, ngoba sizungezwe yibo ubuthakathaka lobizwe likhuluma ngabo. Lobu buthakathaka kuSathana kalali imini nobusuku, uyalwa ufuna indlela zokungiwisa ngoba uyazi ukuthi mayishaye mina ushaye nina nonke. Mayishaye mina ushaye bonke labantu abawu9100 abasekhaya lezwi. Mayishaye mina ushaye wonke umhlaba olalela lelizwi kuYouTube. So ke siyadingana ke bazalwane. Uthi kaMaHebheru 5 verse 1 ngokuba yilona lo mpristi omkhulu okhethwa kubantu umiselwa abantu kokukaNkulunkulu. Umiselwa abantu kokukaNkulunkulu, hayi kokwakhe. Asishayi imithetho yethu singabefundisa emabandleni ngoba sinawo amabandla ethu. Ibandla linomuntu owalifelayo, wabethelwa esiphambanweni, wafa, wavuka ngosuku lwesithathu, uJesu Kristu inkosi yethu. So akho umuntu onebandla ngaphandle kokuthi unalo ma usebenzela uSathane
ngoba unalo-ke uma usebenzela usathane ngoba lelo bandla lakho lisesihogweni. Kodwa elikaJesu ngeke liye esihogweni noma wena ungalizama uyoshaya wena kususa avuse omunye umuntu, ngoba sikhonza uNkulunkulu ovusayo. Washo njalo uJohane uMbhaphatisi kuMathewu chapter 3 wathi, inzalo ezinyoka etshela abaFarisi, nitshelwe ubani ukuthi nibalekele ulaka oluzayo na? Vezani izithelo ezifanele ukuphenduka. Wathi niyazikhohlisa nizitshela ukuthi ngabantwana baka-Abrahama. uNkulunkulu angamvusela uAbrahama abantwana kulawa matshe. Yithina-ke esingamatshe, yithina-ke sasingena uNkulunkulu, njengoba ezibize ngoNkulunkulu ka-Abrahama, ka-Isaka nokaJakobe. Kodwa ngenxa yesethembiso asenza ku-Abrahama, uGalatia 3 verse 7 uthi abokholwa ibona bangamadodana ka-Abrahama. So uma ukholwa usho ngesibindi ukuthi uNkulunkulu wakho, uNkulunkulu ka-Abrahama, uNkulunkulu ka-Isaka, uNkulunkulu kaJakobe. Uma ukholwa beqhamuka begxeka uJesu wakho bethi umlungu, awubi namahloni ngoba uyasho ukuthi nami kwelikamoya ngiyafana noJesu. Umlungu noma kasiyena umlungu noma unjani, lithizwe siyofana naye uma sizihlambulula. 1 John chapter 3 verse 3. Kahlehle uJesu akayena umlungu. Umulalela kahle kuJohane embona lapha kwisambulo. Uthi ukhanya njengokukhanya kwelanga. Ubani ongangitshela ukuthi ilanga limbala muni? Limbala muni ilanga? uJesu njalo. Nathi siyoba njalo, siyoba nemizimba enjalo ekhazimula njengelanga, siyoba colorless. Awukho umbala oyoba yiwona. So njengamanje sihlobisa umhlaba. Kukhona abamsundu noma abamnyama bayithina, khona abamhlophe, khona abayelo base Middle East nale East, China babizwa ukuthi bayelo. Khona inhlobo eziningi. Engani uNkulunkulu udala imbali lezi sizitshala emakhaya azifani. Yini zona zingacomplain? Sicomplainelani thina ngoba mnyama? Yobabona belungu bahamba ohlala eBeach babuye sebe brown beshiswa ilanga, bafuna uba mnyama nawo. Thina sifuna uba belungu. Umuntu uyoneliswa nini? Abelungu abanye bayaphuqa ekhanda ngoba befuna uba nenwele emfushane. Thina siqhuma inwele singazani usayithatha kubani. Uyazi ukuthi lezi inwele izona ezikuhluphekisayo. Niyazazi iqhamuka phezulu inwele. Anizazi. Kodwa wayifaka. Uyithande. Mhlambe namanje uyifakile nje uyivale ngeduku. Manga kufuma omningi uliphephethelele iduku. Noma ngizithole sengibambe kuthiwa into lokhu abafutha ngayo le. Efana nevacuum cleaner kodwa iyaphephetha yona. Ushawa uyiphephethela ngemuva ukuthi besisuke iduku uhlale phansi ubone inkinga phansi kweduku. Lezi inweleke ezinye zazo abantu bayazidayisa kulamazwe, bayazibeka bathola imali bakwazi ukuphila. Bayahlupheka in such a way ukuthi badayisa inwele zabo. So ngesikhathi uyithatha lezi inwele uyifaka kuwe, uthatha lokuhlupheka kwakhe. Abanye babo badayisa umzimba, uthatha lobufebe babo uzokufaka kuwe. Lezi izinto enzenzayo yiba uwe ungabi icopy, yiba ioriginal. Ungabi icopy yomunye umuntu. Bahlupha abazalwane emabandleni bazi babe icopy yomfundisi. Umfundisi maye nendlela ethize athandaza ngayo uthole nabazalwane sebethandaza ngalondlela. Khona abanelimi ezithize uthole zonke lezo ilimi sezaziwa. Yabo lezi ilimi lezi zebandla elithize. Ukopela konke lokho. Umuntu akabe original nje. Ube nento yakho nje enikezwe uNkulunkulu, uyisebenzise ngendlela uNkulunkulu ayifuna ngayo. Sibuyeleke kumaHebheru 5. Ngokuba yilona lo mpristi omkhulu okhethwa kubantu, umiselwa abantu okukaNkulunkulu ukuze anikele izipho nemihlatshelo ngenxa yezono. Verse 2. Angabekezelela abangazilutho nabadukayo lokhu naye uzungeziwe ngokuthakathaka. So lo mpristi uyababekezelela abadukayo, uyababekezelela abangazilutho ngoba naye uzungezwe
ukuthakatha. Kanti uNkulunkulu ukubekezelela ngoba ethanda, mayisekhathele ukubekezelela kanandaba nawe. Ukuthatha kufaka esikhogweni. Athi sizwile izolo ukuthi khona sebenikwe ithuba lokugcina ukuthi kuzovukuzelwa lesihlahla sinikezwe nomqubo mhlambe sizothela ngozayo. uNkulunkulu kuhamba ukubekezela kwakhe kuphele. So kuzoya ngawe ukuthi wena uzimisele ngani. Ngoba lithi izwi lenkosi amaHebheru chapter 6 verse 4 kuya ku6. Umuntu eseke wanambitha ubumnandi basezulwini, wanambitha izwi likaNkulunkulu namandla ezweni zayo kaMoya oNgcwele. Uma ebuye ona amathuba okuthi athethelelwe avuswe mancane. Ngoba usezibethelela indodana kaNkulunkulu obala. maHebheru 10 verse 26 and 27 lithi awusekho umnikelo ngesono esenziwe ngamabomu kuphela ukulindela umlilo ozoqeda amaphikankani, umlilo ovuthayo. Ngakho ke wena ufuna ukuqedwe iphikankani na? Ake uhlukane nesono, usivume isono sakho, uhlukane naso. Ngani uyakwazi ukuhlukana nento? Nihambile inyanga, banye beni bahambile inyanga, uye la kufike kuthiwe kwenziwa okwenziwayo, kuthiwa suka la ungabheke emuva. Uhamba ungabheke emuva ngithi indaba ubheke emuva pho kwezikamoya. Kodwa wenyameni ubheka ngemuva ngoba usaba ukufa, ubona ukuthi khona kuzokwenzeka uma ubheke emuva. Akukho kwakuzokwenzeka, wawusatshiswa nje. Kodwa uNkulunkulu akakusabisi. Uthi mawuhlehlela enyovane, uhlehlela emuva, uyadabuka emphefumulweni wakhe. Kuphela ukuthi akufake emlilweni ozoqeda amaphikankani. Asiyeke ukuhlehlela emuva. Yeke ukona ngamabomu, yeke ukona ngokusaba abantu. Uhlebe ngoba usaba lo muntu osekulethela indaba, usaba ukumtshentshema usungihlebisa. Mesabeni loyo thesebulela abe namandla okuphonsa esikhogweni. uMatthew chapter 10 verse 28 kusho njalo uJesu uthi ngizonikhombisa okufanele nimesabe. Mesabeni loyo thesebulele abe namandla. Ngoba abantu abaningi bayabulala after esekubulela kasenamandla phezulu kwakho. Kodwa khona lo namandla phezulu kwakho othesebulele abe namandla okuphonsa esikhogweni. Ngakho ke iloyo kufanele simesabe. Verse 2 lithi-ke lo mpristi angabekezelela bangazilutho nabadukayo lokhu naye uzungeze ubuthakathaka. Verse 3 ngenxa yabo kufanele ukuba njengalokho enikela ngezono zabantu anikele kanjalo ngezakhe. Akukho umuntu ozithathela lesi sikhundla, kuphela obizele kuso uNkulunkulu njengo-Aroni. Asizithatheli isikhundla somsebenzi kaNkulunkulu. Umuntu ufanele aholwe uNkulunkulu ngoba usazophendula. Uthi uNkulunkulu akubona uthi uJesu akubona bonke abathi inkosi inkosi abayongena ezulwini, kodwa loyo wenza intando kaBaba. Uthi bayosho bethi wawushumayele emgwaqeni yakithi, asiprofethanga yini ngegama lakho. Uthi yobatshela athi angizange nginazi. Ngoba bonke bayathanda ukuprofetha, bonke bayathanda ukushumayela, bonke bayathanda ukumisa amatende, bonke bayithanda ipulpit, kodwa kubona bonke ababizelwe kuyona. Kodwa sonke sibizelwe ekumkhonzeni uJesu. Sonke sibizelwe sizwile izolo. Sibizelwe into emnandi ukuthi uma ukukhuleka umkhuleko wakho uphendulwe. Saze sabizelwe into emnandi bazalwane. Siyakhuleka siphendulwe, sizile ukudla siphendulwe ngoba asifuni ukuthela izithelo ezizohlala. Make wathela izithelo ezihlalayo uyomemeza kanye uphendulwe. Athi amaHubo 34 verse 15 indlebe kaJehova, izindlebe ezikaJehova zikukho ukukhala kwabangcwele bakhe. Okungukuthi usho kanye ongcwele athi Jehova sebawothi, athi ngilamntanami ufunani na? Ngesilungu ke ngiyihumusha izwakale kabi. Ngathi uthi mawuthi God, athi how high do you want me to jump mntanami? Busumtshenthe ngifuna ukugxuma kangaka bese yagxuma. Ngoba usukumthuma phela ufuna lento oyifunayo. Uthi izindlebe zakhe zikukho ukukhala kwabangcwele. Uzibiza ngongcwele wena. Kwenziwa yini mawukhala ngakuzwa na? Kwenziwa yini lokho? Ngoba izithelo zakhe azihlali.
ukuze uthi mawucela akuphendule phela nje izithelo zakhe azihlali musukuthele ehlobo ekusika wena awutheli mawunenkinga wena usiyakhala uyashwabula hey mina uNkulunkulu akangithandi mina uNkulunkulu ngenzelelana ukuthi kanti uNkulunkulu uyakuqinisa ufuna abantu babonele kuwe noma lingakanani usizo lwakho ngeke lilingane nolikaJobe uJobe walahlekelwa imfuyo yakhe yonke uJobe walahlekelwa izingane zakhe zonke uJobe wagula waphathwa amathumbu umzimba wonke uJobe wahamba ohlala emlotheni abangani bakhe kwakuyizinja ezazimkhotha ilonda uJobe wahlala emlotheni waphendukela na unkosikazi wakhe wathi unkosikazi wakhe Jobe thuka uNkulunkulu ufe wathi uJobe ukhulumisa kowesifazane oyisiwulo sokwamukela okuhle kodwa yini uNkulunkulu singakwamukeli nokubi na lokho kusifundisa ukuthi siyakwazi ukwamukela okubi kuNkulunkulu masikwamukela okubi usuke nesizathu ngoba mawuyiqala indaba kaJobe uthi akekho omuhle njengoJobe ongcwele njengoJobe omesaba uNkulunkulu njengoJobe so umfaka kulezi zinto khona ezoprova ukuthi uJobe akanakunyakaziswa nawe mhlawumbe uvelelwa izinkinga ezikuvelelayo nje uNkulunkulu bese eqhoshe waqeda kuSathane usiyamphoxa wena uNkulunkulu usuyawa you give in to the devil abesethini kuNkulunkulu sumphoxile so ake simkhonzeni kuNkulunkulu wethu singamphoxa ngitheke eliyaona inkosi uJesu Kristu wamisa ngezwi lesiprofeti noma ngezwi lesifungo to be exact wamisa ngezwi lesifungo silithola phi lelizwi lesifungo kwakufunga bani kuze kuma inkosi uJesu na angifuni ukuyishiyilenga uma ufunda amaHebheru 5 verse 5 yakusisi lithi kanjalo noKristu akazidumisanga yena aze abe ngumpristi omkhulu kepha wadunyiswa nguye owakhuluma kuye wathi uyindodana yami wena namhlanje ngikuzele amaHubo chapter 2 verse 7 akakazasho umuntu uNkulunkulu ngaphandle kaJesu wathi namhla uyindodana yami ngikuzele njengokuba esho nakwenye indawo amaHubo 110 verse 4 uJehova lithi uJehova ufungile engayiguquka wathi wena ungumpristi kuze kube phakade ngendlela kaMelkisedeki ileso sifungo esafunga uNkulunkulu malithi izwi uKristu umise ngesifungo ngoba uNkulunkulu 110 weHubo verse 4 uthi wena ungumpristi kuze kube phakade ngendlela kaMelkisedeki nakumaHebheru 7 verse 17 usho okufanayo uJesu umiswe ngesifungo kodwa thina simiswe ngezwi nangokukhetha kaNkulunkulu phakathi kwabantu ukuze sikhethelwe okukaNkulunkulu kubantu umbuzo ke uyikukho yini okaNkulunkulu kubantu na wena ukukho yini okufuna uNkulunkulu kubantu thina ke simiswe ngokubizwa ngokukhethwa nguNkulunkulu samiselwa abantu kokaNkulunkulu ukuze singaziphileli thina siphilele yena owafa wavuka ophilela thina njengamanje ephilela ukusimela usuku nosuku kusho ukuthini ukuthi uphilela ukusimela ungummeli wethu mawona ugijimuye kuyena uthi inkosi uJesu sengonile ngokuthi usebenzisa umntwana kaNkulunkulu omiselwe lo msebenzi uvuma izono zakho ziyavunywa izono elangelwo azivunywa izono ekamelweni ngoba umkhuleko wasekamelweni mawunesona ufiki kuNkulunkulu isono siwudonga iza 59 verse 1 and 2 isandla sikaJehova sifinyeziwe ukusindisa nendlebe yakhe ayinzima ukuzwa kodwa ububi bethu obusahlukanisa naye so ke le ndaba ugijima ekamelweni uvuma izono zakho uyadlala nje liyakuhleka lokuhleka usuphonsa esihogweni ekamela lithi hayi nami ngiyafakaza ngamuzwa edlala ethi uvuma izono ebetshela mina ngingeke ngamsiza ngalutho
ukuze ke singaziphileli thina kodwa siphilele yena owasifelayo wabuye wavuka, simiswe ngokubizwa nangokukhethwa kukaNkulunkulu. Uyayiphilela inkosi uJesu na? Khumbula ukuthi ngeke ngathini kunabazalwane ababethi mandingelelana bathi usayiphilela inkosi uJesu na? Uphenduleke ukuthi usayiphilela yini. Nawe unalo ilungelo lokumbuza. Awubusambuza-ke makade uqamba amanga, ngoba udina usubanjwe amahloni ukuthi uqamba amanga wathi uyayiphilela inkosi uJesu anda uyiphilele. Mbuze na ukuthi wena usayiphilela yini na? Ngoba mina ngiyayiphilela. Mhlawumbe ukuqinela nje uvuka emjolweni, uzokuqinela ngalokho uzozenza ngcono, kanti uNkulunkulu ufakazi obona konke. Umbuzo ukuthi uyiphilela kanjani inkosi uJesu na? Ngoba kufanele sikusho lokho. Umphilela kanjani? Ngoba bakhona bayafuna ukumphilela. Uqalwa ngokubethelwa kanye noKristu. Uyabethelwa. Ngoba noJesu njengoba kuthiwa namhlanje uphilela ukusimela ngoba wenze njani? Naye wabethelwa. Indaba iqale ekubethelweni. Galatia 2 verse 20 uthi umpostoli Paul, mayehola umoya kaNkulunkulu, ngibethelwe kanye noKristu. Akuseyi mina ophilayo, kepha uKristu uphila kimi. Kodwa ukuphila engikuphilayo kalokho enyameni ngikuphila ngokukholwa, okungukukholwa indodana kaNkulunkulu eyazinikela ngenxa yami. So indaba iqale ekubethelweni, bethelwa kanye noKristu ukuze ukwazi ukumphilela. Awukwazi ukumphilela ungabethelwanga naye. Ngeke umphilela. Bethelwa kanye naye. Athi uPaul akuseyi mina ophilayo, kodwa uKristu uphila kimi. Nalokhu ukuphila engikuphilayo ngikuphila ngokukholwa indodana kaNkulunkulu eyazinikela ngenxa yami. Uyakholwa yini wena uJesu wazinikela ngenxa yami? Uyakholwa yini? Uma ukholwa uzozinikela nawe ngenxa yakhe. Noma ungathi ngomlomo uyakholwa, uma ungazinikelile kusho ukuthi awukholwa. Zinikele. Uthi othanda ukuze emva kwami makazidele, number 1. 2, athabathe isiphambano sakhe angilandele. Uma ungazidelile ngeke umlandele uJesu. Ayikho into enzima njengokulandela uJesu ungazidelile. Ayikho into elula njengokulandela uJesu uma uqale ngokuzidela. Zidele, uzikhohle ukuthi ubani, wakwabani, ophuma ekhaya elinjani. Uzidele ngoba naye wazidela, wazikhohle ephuma ezulwini la kunengcebo khona, ephuma kwiplanethi enhle kuna wonke adala uNkulunkulu. Ephuma kwiplanethi athi uNkulunkulu isihlalo sami lesi, umhlaba isenabelo senyawo zami. Wayidela intokozo ayibekelweyo ngenxa yami nangenxa yakho wehla. Sebeqalileke balele, beko seduze kwakho umvusi, beko seduze kwakho umvusi. Sebelele, beko seduze kwakho umvusi. Balele manje. Azi balaliswe yini? Usathane lokulalisana. Ozazi ukuthi uma ulele kushunyayelwa ulaliswa amadimoni kwaphela. Ngoba ufuna ungayizwi into ekhulunywayo. uMaria eyobona uElizabeth kwelezi ntaba, wathi mayifika embingelela kwaqhuma umntwana eswini. Udalwa yini wena? Mangabe ngikhuluma la ngamandla kaMoya oNgcwele angathoma umntwana kuwena ulala ukuthoba. Ngoba asifani. Mina ngizokutshela nje ngoba asifani. Nayizolo ngishilo uma uphethe ubuthongo sukuma ume. Akulona ihlazo ukuma. Kodwa ke mawungafuna ukuma ke sizobona ukuthi sokwenze njani. Yanka amanzi ngiyabona la. Ngizothaba wakhe bathelela kuwena ekhanda. Ubone wonke umuntu ukuthi uwena ole. Ngeke uphinde ulale esontweni. Usuke umphuma uhambe yolala ngaphandle. Ngakho ke kufanele ukuphila kungabe kusabo kwakho. Uphila uKristu ophila kuwena. Inkosi uJesu Kristu uphilela uNkulunkulu, thina siphilela yona. Ngamanye amagama uJesu uphilela abantu ababili. Uphilela uNkulunkulu, aphilela ukusimela. Mufunda baseRoma chapter 6, qala kuverse 6 ya 10 lithi ngokuba uma sihlanganisiwe
kanye naye ngokufa okufananayo siyakuba njalo nangokuvuka. Sazi lokhu ukuthi umuntu wethu omdala wabethelwa kanye naye esiphambanweni, ukuze umzimba wesono wenziwe ize singabe sisakhonza isono. Umzimba wesono wenziwe ize ungabe usakhonza isono. Kodwa bakithi bazalwane abakhonza isono, ubonakala ngani umzalwane okhonza isono? Ngoba unemizwa yezwe. Makudlula itekisi likhayelisa ingoma la yezwe, umbone senyakazi sejayiva. Umakhelwane evula iredio kakhulu, evula ingoma zezwe, umbone setshikiza la. Ngoba unjani? Ayifili imizwa yakhe ezweni. Ayifi imizwa bazalwane. Ayifi imizwa. Ungaboni inja igibele enye inja kuvuka imizwa. Uyinja kanti wena. Uyazi uma uzehlisa umuntu unyakaziswe inja. Inja. Kuzo zonke phoyilwane. Omunye abona iqhude lijaya isikhukhukazi. Sekonakele. Kodwa abantu baphelele ubuntu. Yazi ukuthi ubulwane lobo kuphila kuwe. Ubulwane noma ningahleka kodwa iqiniso lisho njalo. Yifa maqondana nezwe. Ngokuba masihlanganisiwe kanye naye ngokufa okufananayo siyakuba njalo nangokuvuka. Sazi lokhu ukuthi umuntu wethu omdala wabethelwa kanye naye esiphambanweni, kuze umzimba wesono wenziwe ize singabe sisakhonza isono. Umzimba wesono wenziwe ize ungabe usakhonza isono. Verse 7, ngokuba ofileyo ukhululiwe esonweni. Yifa maqondana nesono ukuze ukhululwe esonweni. Yabona umuntu mayefa manje simngcwabe simfake emgodini, ukhululiwe esonweni, ngeke aphinde asenze isono. Kodwa uma kade senze engakafi uyosho esihogweni. Kodwa khona ukhululiwe esonweni, umuntu ofile nje akasenze isono. Delweni phothina singafuni ukufa kwelika moya khona singenza usenze isono. Umuntu ofile akasenzi isono. Usenza isono nje wena ngoba umzimba wakhe awukhululiwe esonweni. Ngokuba ofileyo ukhululiwe esonweni. Verse 8, kepha uma safa kanye noKristu siyakholwa ukuthi siyakuphila futhi kanye naye. Verse 9, sazi ukuthi uKristu esevusiwe kwabafileyo akasafi, ukufa akusabusi phezu kwakhe. Ngoba unjani? Uvusiwe kwabafileyo. Ukufa akusabusi phezu kwakhe. Yini wena ukufa kubuse phezu kwakho na? Ukona phela kuwukufa, isono siwukufa. Amandla esono ngumthetho. Ukufa uthola amandla esonweni. Yini wena ungafi maqondana nesono? Verse 10, ngokuba ukufa afa ngakho wakufa kanye nje ngenxa yesono, kepha ukuphila kuphileyo ukuphilela uNkulunkulu. uJesu uphilela uNkulunkulu, thina siphilela uJesu. uJesu uyaphilela thina ukusindisa ngokupheleleyo asimele uma senza isono. So uJesu phakathi kwethu noNkulunkulu. So okwethu ngeke kusize ukuphilela uNkulunkulu, sifanele ukuphilela uJesu ukuze asimele ngokuphilela thina. uJesu uphilela thina abuye aphilele noNkulunkulu. Wena ke uphilela bani na? Uthando lukaKristu luyasiqhubezela ukuba thina esiphilayo singabe saziphilela thina, kodwa siphilele yena owafa wabuye wavuka, owasifelayo wabuye wavuka. Lokhu yena uphilela abantu ababili. Uphilela uNkulunkulu, Roma 6 verse 10. Uphilela ukusimela, Hebrew 7 verse 25. Wena ke uphilela bani na? Ngokuba uthando lukaKristu luyasiqhubezela ukuba simphilele. Simthanda ngoba uyasinxusela. Uyasinxusela. Sihlezi nje la uyasinxusela. Wasinxusela kuJohn 17. Wasikhulekela. Ezikhulekela yena nabafundi bakhe nabo bonke abakholwayo. NakumaRoma 8 verse 34 kuya 39 uyasinxusela.
uKristu Jesu wafayo yebo impela wavuswa kwabafileyo ongakwesokunene sikaNkulunkulu nguyena osinuselayo akekho umuntu nguyena osinuselayo mawufunda kaMaroma 1 down to verse 26 lithi nomoya ongcwele uyabubula uyasinusela uJesu nomoya ongcwele noNkulunkulu umuntu oyedwa so uma uJesu esinusela nomoya ongcwele uyasinusela ngoba sikwazi singacela kuNkulunkulu lithi ke u34 kaRoma 8 uKristu Jesu owafayo yebo impela wavuswa kwabafileyo ongakwesokunene sikaNkulunkulu nguyena osinuselayo kubani oza kusahlukanisa nothando lukaKristu na ubani ngempela izolo sifunde kakhulu ngothando lukaKristu ubani namhlanje sifunda ngokumphilela uzomphilela sizwile izolo ukuthi uma umphilela uma umthanda kunezolo zakho ezizothethelela wathethelela ezowesifazane wathi izono zakho zonke zithethelela ngoba wafika wageza inyawo zikaJesu ngenyembezi zakhe wazesula ngeenwele zakhe wamgcoba ngamafutha adulayo wakhala umfarisi wathi uJesu selokhu ungenile la awukaze ungange selokhu ungenile la awukazi ukugcoba ikhanda lami ngamafutha selokhu ungenile la awukazi unginikeza uthando njengalo wesifazane wayesethi uthanda kakhulu yena othethelela okukhulu othanda kancane uthethelela okuncane uphilela abani na ngeke umphilela umuntu ongamthandi ubiza ukuthi umthanda uJesu ukuze umphilele uma ungamthandi ngenhliziyo yakho yonke ngeke umphilele ngokugcwele ngeke izono zakho zithethelelwe zonke inkinga ke leyo yithi ke manje verse 35 kwaRoma 8 ngubani ozosahlukanisa nothando lukaKristu na noma ukuhlupheka noma ukubandezeka ke ngesilungu hardship uzithola ukuthi unenkinga azathi omunye mina into zami azikhanye ayizangomeni azwakhohle sobantu izangoma zikhanyisa izinto sangoma sokukhanyisela ikhandlela hayi izinto zami umuntu ayenyangeni athi izinto zami azikhanye hayi bobo into ayenza bokukhanyisela ikhandlela iya kulo ongukukhanya kwezwe ukuze akukhanyisa bese nawe ukukhanya kwezwe amahubo 34 ngithi verse 5 mangaphazama lithi babheka kuye phezulu bakhanya bheka kuye phezulu uzokhanya mase kukhanya wena nezinto zakho zizokhanya azikhanyi nje ngoba ubheke phansi ufunelani uJesu kwabafileyo na ufunelani uJesu ezangomeni nasenyangeni na bheka phezulu athi umbhalo weHubo 121 amehlo ami abheke ezintabeni lapho usizo lwami uluvela khona wena ubhekaphi na umbuzo wami lo kubani ozakusahlukanisa nothando lukaKristu na noma ukuhlupheka noma ukubandezela noma ukuzingelwa noma indlala noma ukuhambaze noma ingozi noma inkemba na yini engakuhlonza nothando lukaJesu phuzani ingane ehlekayo ngoba manje kubona ivideo yethu la bona nalokho esikurekhodayo ingane ingaba ngumsindi ubani ozosohlanisa nothando lukaKristu na ukuzingelwa noma indlala mhlambe bayakuzingela nje usungazi uhlukane nothando lukaKristu umuntu uyazingela noma ngenxa uthi ulambile noma ukuhambaze noma ingozi noma inkemba siyezi isikhathi senkemba engabulungile na lapho kuzothiwa mphiki uJesu mawungamphiki siyalinqamula ikhanda ngenkemba uyothini uyokwenza njani yabona nebongena kuhleziwe kanje ngoba bazobafuna indawo okukhonzwa kuzona baqale phambili ngumfundisi bezela kimi yamvuma uJesu noma uyamphika bese ngithi ngiyamvuma bayangishayela bona ikhanda nentshebe emhlophe ligijima lodwa la uvela ungene kubani uJulayi shintshe kube sebusika kuwo abanethuba babaleke bathubeleza abangenalo bathi ngiyamphika mina ngeke
hayi ngizobe ngixolise ngiyamphika kanti cha lokho kumphika kuyophinde kuthethelelwe lokho nje kufanele ukwazi hayi akukho ukujika ngale kufanele wonke amakhanda agijime phansi uhambe abengasakuboni usumoya uyongena ekhaya izulwini ujabule ubuye sekulandwe ibandla athi umpostoli Paul abafileyo abasiyubandulele bona bayovuka kuqala imizimba yabo iguqulwe ubuye usuguqula usuvuka kuqala ngakho ke ngesabi ngesonto endlule noma lele sasithi ukufa kuyinzuzo ukuphila kunguKristu so ungasabi ukushaywa ngenkemba la kuyakusiza mhlawumbe ubuzofa usu esekulimazela usathane wawa ufa kahle usakhola ufela endlini yenkonzo nami ngobe ngifa kahle ngife ngishumayela la ngishiya isithombe esihle la kunini ikhanda ligijima lishona lodwa lo gijima lishona lodwa yabona njengoba ngikhuluma nje ngiveza amazinyo lo hlina lilapha liveza amazinyo umbuzo ukuthi ubani ozosahlukanisa nothando lukaKristu na noma ukuhlupheka noma ukubandezeka noma ukuzingelwa noma indlala noma ukuhambaze noma ingozi noma inkemba na athi umpostoli Paul ekholomoya kaNkulunkulu kulotshiwe ukuthi ngenxa yakho siyabulawa usuku nosuku sithiwa sizimvu zokuhlatshwa ngesingisi as it is written for your sake we face death all day long we are considered as sheep to be slaughtered so kasinankinga thina sibhekana nokufa ngaso sonke isikhathi sifana nezimvu ezilindele ukuhlatshwa kepha ke verse 37 kukho konke lokho siyanqoba nokunqoba ngowasithandayo ngiyakholwa ukuthi nakufa nakuphila nazingelosi nababusi nakho konke okukhona okuzayo namandla nokuphakama nokujula nanto edaliweyo akuyi kuba namandla okusohlukanisa nothando lukaNkulunkulu olukuKristu Jesu ilele ngifuna ukunishiya nayo uthando lukaNkulunkulu olukuKristu Jesu ukuba yena wasithanda sikubona lokhu ngokuthi munye wafela bonke ngakho bonke sebafa ukuze bangaziphileli bona kodwa baphilele yena owabafelayo wabuye wavuka masithandazi uNkulunkulu wethu onomusa uNkulunkulu wethu olungileyo uNkulunkulu ongcwele akekho njengawe siyazithoba phambi kobuso bakho siyabonga ngothando sithande ngalo ngiyakhuleka Nkosi kuba yilona loyo umupha uthando olungaphezulu kwalo nalo lokukuthanda ngiyakhuleka Nkosi ukuthi usisize sikuphilele ukuba kungabibikho kuzosahlukanisa nothando lwakho kungaba okukhona manje noma okuzoba khona kungaba ingelosi evele ezulwini kungaba noma ukufa noma ukuphila noma yini noma inkemba nokungabikho kuzosohlonisa nothando lwakho Nkosi osithande ngalo wasibeka ukuba siphume sithele izithelo nezithelo zethu zihlale ukuba Nkosi njalo masiguqa sikhuleka uphendule siyabonga kakhulu ngalezi inkonzo sinikeze zona endaweni yaseLange Luopa siyakubonga uNkulunkulu nomusa abusisake le ndawo busisa umsebenzi wakho wakheka kule ndawo ukhule Nkosi ukhule ngendlela wena ofisa ube yiyona mabakhululwe bonke kule ndawo abalotshiwe encwadini yakho yokuphila beze enkonzweni bazokukhonza mabakhululwe Nkosi sizwe ukuthi umama umphila uthi sekudingeka qashe itende elikhulu every Sunday ngoba abantu bangaphezulu kwaba bekhona kukhona wena babunsibande kukhona inkosi uJesu igibele kuba bunsibande siyathandaza Nkosi ushilo mawuhamba emhlabeni wathi imisebenzi oyenzayo nemkhulu kunayo uyoyenza ngoba wena uyakubaba siyathandaza ke Nkosi ukuba njengoba ufikile kule ndawo Nkosi abantu baba ngake etendeni
mabakhule usuhambile ngoba kuyokwenzeka imisebenzi emikhulu kunaleyo yenzeke usekhona. Siyabonga ke Nkosi ngakho konke. Sinikeza wena udumo. Busisa bonke Nkosi abebesebenza benza lolu suku lube yilonto oluyiyona namhlanje. Bonke Nkosi abebeplana. Bonke Nkosi abafakile banikela. Bonke Nkosi ngendlela ezihlukeneyo banikelile. Babusise Nkosi siyazi nabahambile indlela ende bezala bekukunikela lokho. Babusise Nkosi ngabanye uzubusise nemindeni yabo. Siyabonga Nkosi ngakho konke osenzele khona kule ndawo. Sithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Angizonbekezelela nje la ngelo. Angithi nginitshelile izolo. Angisho umuntu engakasuki la awuculwe nohlezi phansi ngoba uyamsusa ukuthi akasuki. Ngaze uma seniyangixosha. Ngithi ngisazomkhulekela, sikhuleka abase Roma 10 verse 9. Khulekela abagulayo. uMC ke uthi angisukele, sengiyasuka. Asiliqali iculo umuntu omephambili engakasuki. Ngoba uma uliqala iculo usho ukuthi akasuki. Angisho ngizona. Ngiyabonga. Bonke abakuvumela ngoba bazwi yikho bethule. Wena ushaya isolo. Bakhona abagulayo la. Ngeke besukume abagulayo. Basukume bamele abekhona. Ohlezi phansi ophilayo. Ngisho namahlala khona umile ngoba amahlala khona ukugula lo. Oh, okay. Manje kanjalo wengabe nisasuka. Ngoba ngeke nginikhulekele ningakhulekeli Roma 10 verse 9. Kulabo abahlezi phansi ukhona othanda ukukhuleka Roma 10 verse 9 akasukuki. Khona sizomusho sonke Roma 10 verse 9. Ngimkhulekele sengihlanganisa nabagulayo. Asikhulekeni ke abase Roma 10 verse 9. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. uSathane angimfuni, amadimoni angiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathane, ungilondoloze Nkosi Jesu uze ungivuse ngosuku lokugcina. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngizothula ke nilaleke ngikhulekele nabagulayo. Baba, egameni lomfelo wethu uJesu siyazithoba phambi kobuso bakho. Sisithandazile abase Roma 10 verse 9. Ngiyacela ke Nkosi wenza uverse 10 wakhona othe umuntu evume ngomlomo uyasindiswa, ukholwa ngenhliziyo kube ngokulunga. Sesivumileke Nkosi makube yilona naloyo kube ukusindiswa kwakhe. Ngingasho ukuthi ube ngasindisiwe kodwa sisindisa usuku nosuku. Ngiyakhuleka Nkosi usenzele ukulunga okuvela ngokukholwa egameni lakho. Babusiseke Nkosi bonke asebethandazile uRoma 10 verse 9. Balungele ukuhlithwa kwebandla bangasali. Ngiyakhuleka ke Nkosi ngikhulekela bonke abagulayo. Ushilo kwiHubo 107 verse 20 wathi uthumela izwi lakho ukuba libakhulule emathuneni libaphilise abagulayo. Ngiyalithumela ke manje izwi lakho kulona loyo ogulayo. Uyabazi Nkosi baphethwe yini. UNkulunkulu wena oqonda izimo zonke. Baphilise Nkosi, ngithuma izwi lakho. Ngezwi lakho uyadala, ngezwi lakho uyasusa. Dala ke Nkosi
izindawo ezigulayo zibe zintsha, ususa ukugula, ususa ukufa. Ngegunya engilinikeziwe kuMathewu 16:19 ukuthi engikubophe emhlabeni kuboshwe ezulwini, nengikhulule emhlabeni ikhululwe ezulwini. Bayaphiliswa kwelikamoya, bayaphiliswa enyameni. Ngiyakhuleka Nkosi, bonakalisa amandla akho, sibe ukukhanya kulesi sizukulwane esisigwegwe, sibe izinkanyiso emhlabeni ezisebenzela wena. Usisa lo naloyo ufikile, isibusiso sakho sihlale phezulu kwalo naloyo. Siyabonga Nkosi, udumo lonke lungu lwakho, uJesu Kristu inkosi. Amen. Seningahlala ke, siyabonga kakhulu. Ngicela kohlelweni lwakho olucinene mphathi wohlelo, ukuthi nakazenze Nkosi yami kuthiwa iphela inkonzo ngesikhathi esiwukuthi. Faka umama uNsibandeke asibongele sonke thina esifikile kule ndawo. Sengibuyisela kuwena-ke mphathi wohlelo, uJesu Kristu inkosi. Yebo buhle